has given me joy within. His word has blessed me once again. And His word has taken all my fears away. It has brightened my day. Thank you, Lord, for sending your word to brighten my day. I don't care. I don't care what this world has to say, 'cause I'm gonna keep on. I'm determined to keep on. I'm gonna keep on speaking God's word every day, 'cause I've got something. Ooh, I got something. I've got something that this whole world can't take away. Ooh, this world can't take away. No. Ooh, Lord. Thank you, Lord, for giving me something that the world, no matter what's going on, I can hold on. Thank you, Lord, for giving me something that the world can take away. Oh, no, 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 no. I'm not worried about what's going on. No. Doesn't matter what they do. Doesn't matter what they say. 'Cause I don't know about you, no. But I know in my heart, and I know in my mind, ooh, I got blessed assurance. I've got something that this world can't take. They can try, but greater is He that's in me. Oh, I know the world can't take it. Oh, I know the world can't take it. They can't take it away. I've got something. I've got something in me that this world, the world system can't take. This world can't take it away. No, no, no. This world can't take it away. This world can't take it away. I've got joy that the Lord gave me, no matter what's going on. I can hold on to my joy. I can hold on to my peace. I can hold on to what God's given me, no matter what's going on around me. I'm not depressed. I'm okay. I'm not poor. I've got wealth. I'm not the same. I've got to change mine. Thank you, Lord. You changed. I'm standing on the word of God. His promise is yea and amen. I'm living on the kingdom. Sicela kanjalo ke namhlanje kuseni sikubingelele if usanda ngena kumsakazo iVOR, sibingelele kuzo zonke indawo la kufinyelela khona umsakazo iFocus Online Radio. Sibingelele Dr. Pixley Isaac Seme ngokuhlukana kwayo, sibingelele Vastrom, sibingelele Dagakral, sibingelele Bertakop, sibingelele Amersfoort, sibingelele nakhona ke la ekhaya eFallcrest. If usanda ngena ke uhleli noSakhile Sakhi Ngwenya, well known as Mr. Sound of Soul. Uzohlala ke nawe from manje ngo 5 o'clock up until 9:30. Lokho kudala ukuthi uzakwethu okumele ngabe usibambele le segment akekho, ngamathize thize asambambile abhizi ngayo empilweni. Sikwamukeleke nje namhlanje kuseni. Before sizoqala singene kulohlelo lezenkolo, sizoqala ke singene lapha kuMama Sokhela asiphe umkhuleko wesuku, and then we will move on le show yethu. If usanda ngena, siyakwamukela kumsakazo iFolkrust Online Radio. Uyinkosi ephakemeyo, ungomdala kuneyinsuku, uNkulunkulu ohlele ehlalweni sobukhosi, ubongwa abasezulwini nabasemhlabeni. Bathi udumo kuNkulunkulu kweliphezulu. Baba wethu ongcwele, idalwa namalunga siyakhothama kuwe. Baba wethu ongcwele, athobhala kahle bayethula imiqhele, beguqile phambi kwesihlalo sobukhosi, bathi ungcwele miyo njalo, bathi ungcwele phila kuze kube phakade. uNkulunkulu ongenziwanga ngezandla zabantu, uNkulunkulu owayivele khona, uJehova igama lakho. Siyabonga Baba ekuseni, siyabonga nqaba yethu, siyabonga ngikhona, siyabonga libo lethu, siyabonga mlondolozo wokuphila kwethu, siyabonga uNkulunkulu osinakile noma singasanakanga lutho, siyabonga uNkulunkulu osondlayo, siyabonga uNkulunkulu osithwalayo, uNkulunkulu ohamba nathi ehlane, odabula nathi amanzi amaningi, osiwelisela ngabini lomlilo, uNkulunkulu osenza kahle. Siyayibongela ekuseni. Ulimazuka naya, ulimaheleleya, ulabasina inimahuna eleleya, ulimasina alimahana ulelelele sheke, ulimahe ilimahuna ilimahe. Jesus, siyabonga Nkosi enhle, siyabonga wena ongcwele, wasithanda Baba singelutho, wasithanda singabonwanga muntu, wasondla wasinakekela, wahamba nathi indlela yonke. Sikunika udumo Nkosi, sithi ungcwele wena wedwa, in the name of Jesus. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. You are listening to Volksrust Online Radio. Izwileke uhamba nami, mangaliswa nguwe kule ndlela, ungiphethe kahle sithandwa sami. Ngiyabonga Moya Ongcwele, izwileke uhamba nami, mangaliswa nguwe kule ndlela, wangiphatha kahle sithandwa sami. Ungiphethe kahle Moya Ongcwele, ungiphethe kahle sithandwa sami, ungiphethe kahle Moya Ongcwele, ungiphethe kahle. Ngithi ufanelwe, ufanelwe. Hayi Baba, hayi Jesu. Hayi Baba, hayi Jesu. Ay, mama! Hallelujah! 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 Ay, Jesu! Ay, mama! Hallelujah! Hallelujah! Sithandwa sami, moya weqiniso, moya wamandla, wena uhamba nathi. Ay Baba, hallelujah, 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 hallelujah. Thekahle, sithandwa sami, thekahle, moya ngcwele. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey! Hey! Ay, Baba! Hallelujah! Hallelujah! Jesu! Ingoma emnandi kakhulu ke ebuya lapha kumama uHlengiwe Mhlaba. Singene la nge triple play yethu, sithe masivula uhlelo sangena ngengoma ethi I've Got Something. Sangena ke emkhulekweni nomama osokhela, sibonge nje kakhulu lokhu asipha umkhuleko wasekuseni. Le ephuma manje ke ithi Sithandwa Sami by umama uHlengiwe Mhlaba is one of a nice song le ekuseni eqhuquzelayo ukuthi noma sekunjani kodwa ke mawukhona umoya ongcwele eduze kwakho uyohlezi ekuphethe kahle, uyohlezi nawe engajiki. If you just tuned in, you're tuned into Focus Online Radio. Enye ke ingoma ke ethandwa umvuka Dube kakhulu le. I remember in one of the days lapha nenkundla zokuxhumana via WhatsApp wacela wathi umsakazi ngicela mawuthola ithuba ungithinteleke le ngoma kaHlengiwe Mhlaba ethi Sithandwa Sami. If usanda ngena ke nawe manje kumsakazo iVOR, siku hashtag ezenkolo eyi-segment ke le yanokwanda wakwaMnguni, kodwa ke ongekho available kulezi insuku nathi la emsakazweni. We hoping ukuthi sizozwa maduzane ukuthi yini le beyimbambile aphinde abuye ke abe nani la enhlelweni zezenkolo. Ucelile ke laphayana ukuthi kubafundisi aba-local abanesifiso sokuthi basendele something obeze for pre-recordings for the session lena yemkhuleko yasekuseni. Sicela nje basithinte laphayana ku 0664708362. Asikhethile ke ukuthi ubuya kuliphi bandla, wonke amabandla avumelekile, or if ukhona ungakwazi ukusenzela kona ulapho ekhaya uyirekhode wena bese uyasithumelela ukuthi siyidlale la emsakazweni. I-morning prayer yakho ungasithumelela laphayana ku focus.radio@gmail.com or usithumelele laphayana via WhatsApp ku 0664708362. Asiyiphinde ke inombolo ku 0664708362. Lord, I can feel your Kwenzekeni manje? Kwenzekeni? Hey. Your presence in this place. Hey, Phantom. Your presence in this place. Lord, I can feel your presence in this place. Come on, quiet. Lord, I can feel Your presence. your presence in this place. Yeah. Lord, I can feel Your presence. your presence in this place. Say, Lord. Lord, I can feel The anointing. the anointing in this place. Lord, I can feel the anointing. Lord, I can feel The anointing. the anointing in this place. Feel the anointing. I feel the anointing, The anointing. the anointing. I know that it's moving in this place. Come on. Feel the anointing. The anointing. And it's moving. And it's moving in this place. Touch me, Lord Jesus. Touch me, Lord Jesus. Lord Jesus. Lord Jesus. I need you to touch me right now. Touch me now, I pray. Touch me, Lord Jesus. Touch me, Lord Jesus. Lord Jesus. Lord Jesus. Touch me. Touch me. Touch me now, I pray. Touch me now, I pray. Touch me now, I pray. Come, sing, move. Sing, move. Sing, touch me. Touch me, Sing, touch me. Come. touch me, Say, move me. Make me. Mold me. Once you break me. Say, move. Say, move. Reconstruct me. reconstruct me, Rearrange me. Come on. rearrange me, Only He alone can rearrange you. Come on. Say, reconstruct me. Ah. reconstruct me, Make me. Mold me. Once you break me. Appoint me. I want you to anoint me. Appoint me. Feel the anointing. the anointing, The anointing. this place right now. Come on, wave those hands, come on. And it's moving in this place. The Bible says where two or three are gathered in my name, I'm in their midst. We are assured of His presence in this place right now. And it's moving in this place. Say, and it's moving in my heart, come on. And it's moving in my heart. Come on, can you say it? And it's moving. And it's moving in my heart, come on. My heart. Say it, and it's moving in my life. And it's moving in my life. My life. And it's moving. And it's moving in the spirit. Ngithatheke lethuba ngibingelele bonke abaphathi bamabandla eDr Pix la Isakasele, sibingelele lapha yana kobaba uGodfrey wakaKhumalo lapha eMF, sibingelele lapha yana kubaba uNyembe lapha eDevoted uSikhalisa, sibingelele lapha yana ubaba uSithole lapha endaweni yase Sky Village, sibingelele ubaba ubaba nangabaleka besinaye nje izolo lapha yana la bekukhethwa khona ubuholi base Ward 2. Indaba yakhona ngathi siyayehlisa ayikhulumeki, kodwa ke sizoyikhuluma kwi-segment e-right ngesikhathi esi-right. Okwamanje nje ake siniphe umculo nje ozokuvuselela manje kuseni usavuka ukuthi hayi cha ngilungiselele emsebenzini, ngibuya ku long weekend ngiphumulile, ngizobuyela emsebenzini with a sober mind, ngi-fresh, ngibuyele ngiyowenza ama services ekudinga ngiwenze emsebenzini. Mangabe kusebenza ezikhungweni zikahulumeni, sicela ke bese futhi ubuyela ngengqondo yokuthi cha sengibuyele emsebenzini ukuyosiza abantu ngeyinsiza abafika abakhale ngazo ezihlukahlukene. Uceleke futhi nawe uNkulunkulu ukuthi akuphe amandla, because ezinye inkinga nawe zikuthola ungekho kwi-angle right ukuthi ungakwazi ukudila nazo. Uma uvuka nje manje kuseni ucele kuNkulunkulu ukuthi cha usasemsebenzini, akube nguye ohamba phambili. If you're just tuned in, you're tuned in to Focus Online Radio. Siyakwamukela ke nje mawusanda kungena ke manje ukuthi no, let me tune in and check ukuthi kwenzakalani lapha ku VOR namhlanje. Cha manje siku segment yezenkolo up until 6 o'clock, lapho sizongena khona ku morning drive yethu la siniphethele khona ke ihloko ezihlukahlukene, siniphethele khona nama updates ukuthi izolo yini kahle kahle eyenzekile lapha ya ehholo lakwamloyi khona la eVukuzakhe. Asinibheke nje ingoma nisangena, siyabona lapha yana niyangena, ngiyakhuphuka lapha yana kuma recordings wethu ukuthi cha nabo abantu basilalele khona futhi la ekhaya eForecast. Bulele. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. You are listening to Volksrust Online Radio, the number one hit music station. Open up the doors and let us in. We want to enter the house of the Lord. Open up the doors and let us in. We want to enter the house of the Lord. In the name of the Father, we want to enter. In the name of the Son, we want to enter. In the name of the Spirit, we want to enter. We want to enter the house of the Lord. Ribulele minyako rikene, rikupa hukena lapeng la Murena. Ribulele minyako rikene, rikupa hukena lapeng la Murena. Libitsong la Ntate, re kopa ho kena. Libitsong la Mora, re kopa ho kena. Libitsong la Moya, re kopa ho kena. Re kopa ho kena lapeng la Morena. Ulana masango singene, sicela ukungena endlini kaSomandla. Ulana masango singene, sicela ukungena endlini kaSomandla. Singene, sicela ukungena endlini kaSomandla. Ulana masango singene, sicela ukungena endlini kaSomandla. Egameni lakaYise, sicela ukungena. Egameni lakaNyana, sicela ukungena. Egameni loMoya, sicela ukungena. Sicela ukungena endlini kaSomandla. Egameni lakaYise, sicela ukungena. Egameni lakaNyana, sicela ukungena. Egameni loMoya, sicela ukungena, sicela ukungena endlini kaSomandla. Egameni lakaYise, sicela ukungena. Egameni lakaNyana, sicela ukungena. Egameni loMoya, sicela ukungena, sicela ukungena endlini kaSomandla. Egameni lakaYise, sicela ukungena. Egameni lakaNyana, sicela ukungena. Egameni loMoya, sicela ukungena, sicela ukungena. The number one hit music station. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Ukuthi uyithathe ngesandla esisodwa noma uyithathe ngazo zombili yini. Ungakulinge uthathe into ngesandla esiyi-1, ngoba imvelo kunehle likubukayo kanje. But angibuyele la, ungakhohlwa njengoba uhleli la, kunomuntu. Ungakulinge ulwe nomuntu owakusiza. Muvumela ahlale uclever phezukwakho, uyowina principle wise. Mina ngikutshela namhla erongi, ungalwi ongenani flathela. Don't try to drown a person who taught you how to swim. Ungazama ukucwilisa umuntu owakufundisa ukubhukuda, ngoba usayizwa amagagasi awulingani njengoba uyitshetha usumpetha nje. Ayikho into ebuhlungu njengokufikelwa usuku lokudinga indoda eyakuyakusiza kanti usuwayibhampela ngoba uneyintwanyana ezincane, kanti umhlaba uround, lo muntu omkhahlelile usazomdinga. Ungizwe kahle, whenever if you want to win in life, yabona nje sonke nje basila sinabantu abasigilile. Wena uthi uyayikholela usasindwa iBhayibheli, landela lalela thina. Sinabantu abasigilile. Mawungagiliwe it's because ugilile. Ungizwe kahleke, there are people, kunabantu abasigilile basiletha down. Kisize la, don't fight them. Don't kill them. Baneyingane ziyabadinga ingane zabo. Muwe ungabafiseli bafu, ungababulali, baneyingane innocent and umhlaba uyabadinga bekugile kanje. Yinye indlela into ekufuneka uyenze lento ekuthiwa mina kwi disc 3 esoyikhipha ngizobe ngikhuluma ngento ekuthiwa is to silence the crowd. Don't fight them but silence them. Bavala umlomo. Iyodwa indlela oyobavala ngayo umlomo ukuthi uphumelele. Hayi, awungizwa. Yinye indlela oyovala ngayo umlomo abantu ukuthi uphumelele. Ungalwi, ungabashayi ngama SMS, ungabathuki, ungabareport. Ayikho into emnandi njengokuwina kanti kunomuntu owakhomba kanje. Don't, ungizwe kahle, don't fight. Ayikho yaba makhunywa ngokuwina, ayikho victory emnandi oyiwina njengokuyiwina Ungalwanga. Ayikho into ebuhlungu njengokunikezwa into kanti usukhulumile. Ibalekelwa i-taste. Sometimes the value, mina I told amagenge zero to hero, ayikho into engihlukumeze njengalento ekuthiwa motivation on earth, ayikho. 4 o'clock sengivukile, ubuthonga bukho, uzwa inkinga zabantu la. Mangifonela uSibiya ngo5 akalibamba ucingo. Abantu abazi isihloko mina ngisithole ekseni. We do know why ngisithole ekseni. NoSibiya ngalo uyageza akazi uzobuzani. Hayi, ungacabanga ukuthi khona uprep wokuthi angiyo research, u research. No, mina ngengifone 5 o'clock ngifone. Hayi lutho lo muntu akalibambi. Nami sengiyabitoza. Nkosi yami engabe uzoma millions abantu la akhalayo athi nizomuzwa khona sebefonela abanye ukuthi lalelani zosolveka inkinga zenu. Mina now I understand why ngingafanga. Mina nginezinto ezenzeke kimi, mina bangonile abantu ngabona nami. Ngabona nami. Mina badlalile abantu ngami, nami ngadlala ngabo. Abantu benza amaphutha kumina ngawe, futhi cishe mina engikwenzile maningi kunabawe. There is why ngibaxolela, but the reason why ngibaxolela abantu, mangibuka amaphutha abantu abawenze kimi, ngithatha u72 pages mangibabhale, kodwa wenziwe yimini uthi ukhwaya. So now angiyithobi, ngikhuluma iqiniso. Truth. Mina ngibone umuntu e-HIV positive kuphela 2 years afe elale kanye nomuntu wesifazane. Yeah, 2 years afe. Wena kukangaki? Kodwa usa Mina ngikhonje ngiyayikhumbula le article ephume kwisolezwe lena ekade kukhona abantu akade beshuthiwe office amaphoyisa kanjalo kanjalo. Ngikibizwe kwenye indawo estadium kugcwele imfini. Zonke uthini ngalokho? Ngithi mina hey ngiyabadabukela laba abanebhadi ukuba nami la ngihamba khona ngilandelwa ama camera ngaba kasekho umuntu ongilalelayo. I thank God. Ungizwe kahle, I thank God ukuthi mangihamba awekho ama camera emva kwami. I thank God ukuthi mangikhuluma akekho umuntu ongirecordayo, nami ngiyacasuka, nami ngiyalenza iphutha, kodwa nginenhlanhla yokuthi ukuba nawe unamakhamera ahlala cushiwe. Yeke ukubawuza ngamaphutha abantu ababanjiwe kanti wena clever ukakabanjwa. This is the truth. Mina now sengiya understand why ngasinda. Yabo bengi-understand Nkosi ngasinda kanjani yonke into. I remember mangiseMontclair ngikhulume ezihlahleni, angithi platform anginayo before Sibiya ngimthole. Ngifuna lento iphume. Yeah, i-motivation ngikhulume nezihlahla uGamtrini kuze kwehle. Mina ingishaya impilo ngabamba iglass ye red wine uyibambe kanje uyisho sengikholwa. Mina ngikhuluma amaphutha engikwenze ngingakakholwa, ngikhuluma amaphutha engikwenze sengikholwa. Ulalela alikho ivesi eliyokuthobisa kodwa into yokuthobisa isimo esiyokwehlela kuwena. Mina I have seen people abanama verses 50,000 bazi isiGreek bazi isiLatin baphakame ayikho into yokuthobisa empilweni njengokuthi ungene esimeni esokuphoxa. Mina yinye into engiyilwelayo empilweni ukuthi inkosi ngingawaqamba amanga. Phela. The day uNkulunkulu wangibulala ke ngibulalela ukuthi ngikhuluma iqiniso ke. Sengiyopoka ngitshela abasele waqambeni bafethu. This is the truth. This is the truth. When I met uSibiya, I told uSibiya about myself. Sibiya, this is me. Ngashawa uA no B no C kwenzeka ini nani nani ngoba ngiphilile emangeni. Hey mina ngiwaqambile amanga bafethu. Ha, hayibo. Uyazi lento yamanga ibhlungu ngoba uzukhohlwa ukuthi konjwa ubuthe engathi ungathi wadumisana ongikhumbuze konjwa be Yabona ke amanga ungizwe kahle amanga abhlungu la ngiyawabona mawusaqambela abantu. Yabona mfethu mawusuku higher grade la usuyiqambela nawe. Hayi ke lapho asuke esemilile kuwe. Lalela. Abafowabo bakaJosepha lalela. Abafowabo baJoseph baqamba amanga bathi uJoseph ufile. Angithi baqamba amanga sa fresh. Bashaya ama cellphone betshela abantu ufile udliwe isilwane. Banamanga njalo. Baxoxa hayibo kwaphela iminyaka bayisho lento bagcina amanga esemilile kubona. Mhla uJoseph esehlele esihlalweni uyababona bona bamboni. Abamboni phela wena usazoba phezulu kube khona umuntu ongaboni ukuthi isitolo sakho lesi. Yabona angaboni uwe lo. Yabo phela wagcina eqamba amanga ukuthi u nothing u not uyini. Wayesecabanga ukuthi u not ngempela. Njoba nabo baqamba amanga ukuthi uJoseph ufile. Base becabanga ukuthi ufe ngempela. Hayi manje angizwa. Angizwa nina. Angizwa. Ngithi mina baqamba amanga bathi uJoseph ufile. Base beyiqambela bona bacabanga ukuthi ufe ngempela. Yabo. Mina ngihlale phansi lento yamanga ngayibuka. Hayibo lento kumnandi ukuyenza kodwa iyekubulala. Yabona ukwaqamba. Hayibo kumnandi. Mase nithathisa no 5. Buka ke kuze ubone ukuthi amanga isemilile kubona. Ababoni uJosepha lo. Uthi nibangaki kini? Bathi ayini mhlawumbe babe u12 uthi bathi su11. Usethi upho munye. Wadliwa isilwane. Enti ngalenkathi besho wakhala omunye ekhumbula simudla. Kanti nje amanga phela ababewa amanga. Uthi ngeke ngikhulume ngamanga. Lalelani amanga. Lalelani amanga. Ngifuna ukuyilandela. Bese ucothoza ungasheshi. Uthi bese uthi uyeke bese uthi ushaye ngathi akuwena lo miqalaza uthi bese uthi mina ngake ngafonelwa umuntu wathi hey Zondo ukephi mfethu ngisema respect kanti usemva kwami la idrobheni. Amanga. Lalela uyabona uma ngabe ungamlandela umuntu wakho uthi inhla umbone eyongena entombini cha ungasheshe uthi ukuthi hawu uthule uthi ngisacothozela number 1 hit music station. The hottest DJ mixing the beats. Mixing the beats. You are listening to Volksrust Online Radio.